Prayer shifts capacity, and prayer shifts you from captivity into a space where you can co-create with God. Singakathandaza ngesikwazi ukudala izinto zenzeke empilweni zethu. Singakwazi ukuthandaza. You see, sebaphela phela nalabo mama ebebasithandazela. Omama bakhona kule insuku zokugcina abajoli gohan. Omama beyinsuku zokugcina ema-80s nema-1K awajoli gohana akafune ukuhlala nandoda abelokashintsha nje abelokashintsha abasekho mama bolesine sebabo-4 babo-5 ngama-Thursday sekugcwele omama beyinkulumo, omama bemishanelo, omama besichelo, omama besidliso, omama bezinto zomhlaba, omama bakhohlakele. Angisho ukuthi bakhona la ungakwadi ngenze uyayibambisa. Angisho ukuthi bakhona la omama bakolodisayo, omama babhizi nabo my friend, babuka emnyango kodwa ngikhuluma nabo. Omama beyinsuku zekugcina babhizi ngama-frontali kuphela kodwa bathandana, babhizi nge-makeup kodwa bathandana, babhizi ngamarogo nangey'geba amaminisketa kodwa bathandaza, bangena ngeminswiphi phakathi estradini ivula indlela kodwa bathandaza. Indaba yaziwa amabheka, ishuntshana, amanzi apinki, uswayo lwekhrofu, bazimpephe eduma, bazinto okuhlafunwa, omhlumela ahlayiwe, bageza ngamanzi anomkhalazo omhlophe. Kodwa mina nawe ufuna sivale isikhala, ngavuleka isikhala, mina nawe ufuna sivale yini? Sebaphela omama bebakhala emthandazweni, sekwasala abantu abahlekanayo, sekwasala abantu abahlaselanayo, omama balindele umuntu okhulelwe. Babazi abantu abakhulelwe lokishini, babazi abantu abakha izindlu ngemali yamalahle antshontshwayo, kodwa nabantu ababo batshontsha ikhebula, babrijile nasendlini, kubrijwa amanzi, kubrijwe negeza, kodwa bakhulelwe bababona la, bathi babuvusa uhlobo, insali yabantu abathandazayo, in the name of Jesus. Mina ngenza kodwa nginesabe ngingakanikeli. Angahlupheki, angilambanga, ngiright empilweni. Angilivulanga isonto ngoba ngilambile. Abizwa mina, angilivulelanga umnikelo. Ngabi ngenza kwethu sinobomama kule insuku zokugcina njengoba ngithula ngiyaqhubeka njena. Omama babhizi ngamadodana wabo, babhizi ngabafana abalingana namadodana wabo. Omama babizwa ngamakruka, omama bagijimisa abantwana abancane, omama bafuna ukubizwa ngamagama, sibazi ukuthi omama badala. Mama biyakwata izokhela, izwi layihlaba inhliziyo yambonisa ukweduka kwami. Sinabomama besinefu mama, omama bathanda isinefu, omama bafenda abafembayo, omama babhizi ngezinto zomhlaba, omama zefire. Sivale isikhala, intercede. That's good. Prayer redirects focus. Prayer redirects what? Focus. Ukwazi ukubheka entweni right, uhlukane into ebolile. Uhlukane into ebolile, abanye benibhizi ngezinto ezibolile, uthola umama sekubanjwa ama-2000 ngoba vele ungenela indaba ezingamfuni. Sebema badansa ko TikTok uzumangale wenzani lo mama mdala kangaka. Somebody shout fire. Pray for others. Pray for others. That's good. Pray for others. Once you do that, you will disrupt your own captivity. Uzokhona ukuphuma kule nto ekubambile mawuthandazela abanye abantu. Ngeke umhlebe umuntu omthandazelayo. Yaphinda futhi ngeke umhlebe umuntu omthandazelayo. Uze sibone ukuthi abantu abathandani noma bathandazelana sibabona ukuthi bahlebane esontweni, babukane kabe esontweni, banyathelane esontweni, but ngeke umcindezele umuntu omthandazela ukuthi akaphumelele. Ngeke umfiselo kubi umuntu umthandazela, umthakathi uwe singambuki ngaphandle siqale kuwo. Ngoba iBhayibheli lithi abazalwane bayathwalisana. In the name of Jesus. Bitterness will close your portal. Yes. Umuntu obitha akabi muhle. Umuntu obitha akabi. Bitterness will close your portal, but intercession will open your portals. Bitterness uba mubi mawubitha. Hlezi umuntu aswaqile ubuso bunjanjani wathi soup yase KFC na. Yey wena man, don't be bitter, pray. Somebody shout pray. Pray.
That's good. If you want to govern the atmosphere now, angiyithandi lesimo salomndeni engijoyine kuwo ngingumakoti la kodwa isimo salomuzi angisithandi. How can I fix it? I pray. Nawuhlalisa abantu ufika emzini wabantu so ufuna ubahlalisa one by mina ngabalanda one by one umakoti uyafika nephinifa lakho usayakwazi ukulifasa hlala phansi uthandaze iduku lisakwehlula nokulifasa usahluleka nokwenza ujeqe hlala phansi uthandaze mina ngizomlanda umama vaye hlala phansi wenze njani zobatshela mina ngenziwa njalo hlala phansi utha. That's how you change the atmosphere. You don't change the atmosphere by seeking closer. You change the atmosphere in your closet. Ngiyokhuluma nani ningizwe. Angeke uyishintshe lento ngalokukhuluma. Instead bazokushaya. Ngophela umendo. Ubuye esontweni ube intercessor. Ngophela umshado ubuye esontweni ube ugonsa le mshadweni funda ukuhlala emthandazweni awuyeke ukuthi ufike emzini yabantu sofuna ukushintsha izinto zakhona isikhathulo sikhala kwakho but asikhali la wena kuthiwa uyofuna khona umendo sikhala kwakho so batshintsha mina bonke labala osibali bazozwa ngami kuphi khona uyini wena uyi-generator na noma uyi-load shedding ukuthi bazozwa ngawe then fireman. That's God. In the book of 1 Kings chapter number 18 verse number 41 to 45 Elijah prayed and the rain returned. Angeke imvula empilweni yakho ibuye ungakathandazi. Ayikho into ezolunga ungakathandazi. Okuhle okwahamba kwahanjiswa ukuthi awusathandazi uzitshela ukuthi uyazi ngoba ningafaka ama-almond shaped nails nisho ukuthi senilibhundile. Ngazi umuntu akwazi ukwekha amazipho ayintombazane enza amazipho ama-almond shape niyahlupha bese nitshela ukuthi nilibhundile umuntu akafaka ifrontal elevitator Nkosi yami lapho ngathi tapeta bese uzwa ngathi uyibhundile. Listen to me kuyathandazwa lihlupha lapho ungaqala ufaka amaroga akaseshina so ubuya nawo la ukhoma ngawo kanti siyawazi 250 30 rand 50 rand lendo kashina emachinena so uzokhomela abantu ngapha. Listen to me, I don't know how I can tell you this. Izinto ziyahamba ungasathandazi. Wena ungathola indoda esebenza emayini ukhomela abantu. Wena ungathola indoda efaka amaboots lapha angekho na right watshontshe nokwatshontsha le emayina wena ukhomela abantu bese awusathandaza. Wena ungathola umuntu oshayela iRange Rover uyiboleke nokuyiboleka bese awusathandaza. Go back to prayer. Umjolo nje oyiwana wena Sunday is now for lovers ulamba kabi. Go back to prayer. Umuntu azayeka isonto ngokuthola indoda esifutshana yayinina than fireman. In the name of Jesus. Ekakulobola nokukulobola lo muntu wena sovele ngiyamiyeka nje umfundisa noma ngazathi kimi yeka isonto ngaliyeka sivele sikubonta uyindawo. Awuyindawo funa ungahambi nende kususa kuJehova. So once the climate changes and once imvula ihamba bekuhamba kahle wena ungajoli wajola usasonto awuseze esontweni bakushiya nengane manje so uyakhona ubuyintombi wona ungelangane wayekela ukuthandaza wayekela ukusonta wayekela ukuze esontweni on time manje sisu singaka umduduli ngathi na iTV endala so sesontweni manje mina vele ngwaJehova ngiyamthanda uJesu bongaboni ngani ingoti ingake ngumgwaqo in the name of Jesus. Somebody shout fire. That's God. One of the things that nisifuna kuwe manje, prayer alters the climate. Prayer alters the what? The climate. The climate of your life will only change. Mawuthandaza. Ngoba nema senzo retrenchwa nzesontweni phamsi izandla mfundisi umsebenzi sozophela awuphele. Awuphele vele mangithi wena wathi ungasebenzi wosonda nase usebenza wena uthi hey sibuya sikhathele emsebenzini hey Nkosi yami ngesikhona ukusonda every day esibuya sikhathele ukade umsebenzi keJehova. Once wenza into uJehova kunikeze yona ireason yokuthi ungaqhubeka uhlale naye ususa yona kuze ubuyele kuyo. Oh Jesus. Aphela amen. That's God. This generation is covered by emotions. For no reason umuntu usuyakhala. For no reason ukhalelana. No apparent reason. Umuntu ungena online. Yini? This generation is clouded.
emotions, excuse me, and so expressing that when they're wrong, governed by emotions. People are too emotional these days. Uhlekisa ngabanye abantu basekuhlekiswa ngawe uyakwata yena. So ufuna njani phela police case kanti nawe phela bo rage bait abanye abantu. Umuntu esukela abantu afuna ukuyobashaya sebamshaya sofuna uyovula i-rape case sofuna uyovula i-case. Njani phela ngoba usukelwe uwe lo muntu. Phela na usuka lapho la wena uyele ntuzuma. Uye endodeni engumsuthu. Ukanti niyowenzani le masengasakunikeza imali kanti uyithatha phi imali asentuzuma. Uhlele ntuzuma lo basuke ntuzuma beze la Goli beze la Witbeka bazofuna umsebenzi wona usuka la uye ntuzuma ufuna 2000 umuntu ohlala entuzuma olusa inkomo. Bangakunikeza imali bese uthi ugreyphile bofuna wena ntuzuma ushiya abantu khona la siyanqoba ushiya abantu khona la so uyale ntuzuma le yebo ngikhuluma nawe vele. They're clouded by emotions. Gibela 3 wama-taxi kumuntu soyomfuna imali awagibele ngani itaxi wayo-apply khona lapha ePoms. Kuyakuhlula ukugibela itaxi uyo-apply lapha eCliff Spruit lapha kodwa ufuna ukugibela itaxi lana uyalenza nsileThekwini le uyofuna imali endodena imali ayikho emadodeni imali semsebenzini baphela u-amen ukwenzakalaphi lapha amen phela clouded by emotions. A generation that is clouded by emotion. Now children amantombazana awu4 sekayakubamba lapha kulandela ujubjubu soyakhala ukhalelana phela ngoba phela ujona nakuba u4 wena sebakulandela ujubjubu trenda phela ngoba ungumseleko ongasiwa trenda phela amantombazana afuna imali yiphi ngoba unayo. Women are gold digger kodwa uhluleka ukuqashwa mayini awunalo nje ngisho ne-clock in card yasemayini kodwa women are gold digger bakhuphe liphi igolide ngoba yikho imayini yamagolide la. Awuna send awunatwa uhlula ama-wings a-32 rand kodwa bafazi they are gold diggers kubafunani bafazi aba-more expensive than the money you have. Ibhaliwe lento ngamagama amakhulu Sithembiso makukhulunywa ngawe kuthiwa male, right? M-A-L-E but nakufika kubo kuthiwa female bamba lo F-E-E everything yonke into enabo female. Ukhuluma nentombazana is a fee, ukuhlala naye is a fee, ukumthatha is a fee, ukuthi aba umfazi wakho is a they are a fee. Ngeke kube nentombazana imali ngekho uyaphi emjolweni unganamali hlala. Feel with emotions. Yazonda nje mnamantombazana uwafunani uwashelelani manje uyawashela kodwa uthi awafuni ufunani ku ngoba bonke laba abaqala imali yamazipho banamazipho bazalwa namazipho baqala imali yani baqala imali yoku-extend iy'nkophe baney'nkophe bazalwa nezabo iy'nkophe bafake lezi ezokufakwa mabazisusa ley'nkophe ezokufakwa zisuka naley'nkophe ezinatshurali bese usazi umuntu noma bekane-cancer noma bekagula noma ubuya la bekanethwa khona noma ubuya esibhedlela sekusuka iy'nkophe zabe y'phila unjalo umuntu wesifazane uyathanda awuthande uyaphi-ke kuye umuntu ofuna iy'nwele aney'nwele ungenayo imali yokuthenga iy'nwele ezifakwa phezu kwey'nwele. Thatha ama-emotions wabeka eceleni kwehla umuntu wesifazane uthi aphethe isikhwama phakathi kuleso sikhwama kunesinye isikhwama bese uthi abafazi they are gold diggers vele umthola njalo vele umthola njalo ungafaki ama-emotions akho. This generation inama-emotional atmospheres like emotions like umuntu asuka lo muntu ophuzayo bese uyakhala ukuthi uyaphuza ufuna ukumyekisa utshwala umuntu umthola etshwaleni wenzani wena usenza Bob the Builder wenzani sokhalela thina manje ngikhona ukumshintsha usathana ufuna ukusihlukanisa umthola etshwaleni vele miyekele kuphi etshwaleni umthola athanda imithi vele mshiye kuphi ke abasemthini abayemthini basetshwaleni abaye kuphi etshwaleni bamathomoni abahambenani ufunani kubantu basezweni umuntu okaNkulunkulu. Ngicela mfundisi simthandazele this coming Saturday uthi kuzinya ayize vele kukakhe lapha indoda le makazi ngathi kumele abethele wamthola akutshela ukuthi yena uyagqiza
Okutshela futhi utshela indagqiza ngazo zi-strong. Usofuna ukumshintsha manje uthi akathandazi, akakholelwe emthandazweni. Ukholelwa ukuthi ukukhuluma nabaphansi kule mpepho. Funa abantu beline lakho. Azathi umpostoli Paula, you cannot bathi baningabi yoked with people abangekho kule jokelele. Ekubophele hash nomnyusi. Funa abantu hlobo lwenja yakho, uhambe nechiwawa yakho. Bawufuna umuntu okukhulumela futhi zifunela ichiwawa yakho, uzitholele yona. Kukhona abangakwazi ukukhuluma ngeke batshintsheke bese benza ukuthi bathule. Ngeke athule ngoba sekunawe. Uyazikhulumela nje. Uyamazi nawe. Uthe uyomshela wamthola khuluma. Ngeke bese uyamshinda mina ngizomgoba. Ugoba ini umntana 32 yamazinyo. 32 yamazinyo maka odi steak ufuna es medium rare, ufuna esinegazi. Asilume sinegazi. Asidle sinegazi. Bese uthola ngizomshintsha ushintshani kunabantu abaperfect. Mawunemali isithembiso uholile ngoba usebenza mayini, uyafika njalo lapha kaGobondela uthi uyothatha impahla ezingenayo makino uyaya lapha. No, ungena kuphi? Estore. Enempahla enjani eright ayikathintwa abantu abaningi, ayikanqoli, iphumise eplastikini nayo. Zikhona ezinjalo, bakhona abanjalo. Funa bona uhlukane nabantu bomhlaba. Umuntu osekahlupha la uyambona ukuthi elokishini akakho umuntu ayakalali naye. Wena ufuna ukumenza umfazi. Uyaphi umuntu umenza umfazi ibhona lelokishi lonke uyolivalela endlini. Yenzeka abafaneni, yenzeka amantombazaneni. Uyambona lo muntu ulastful, owesifazane noma owesilisa, uthanda abafazi or uthanda amadoda, bese uthi wena uzomkhona. Hayi. Bafana iyodlala i-World Cup, right? Hayi. Asiyeke singasaqhubeki. The atmosphere inama fears. Futhi le generation esinalela inama fears. Akazi nesabani. So ukhumulele 13 yabantu kodwa esaba ukufuna umsebenzi. But you're bold enough ukudibana nomuntu ongamazi umkhumulele. One night stand kodwa ukudibana kodwa nasekumele uyokhulumela into ezokunikeza imali eqaqile ephilayo engenayo nengculazi engenazo nezifo zocancer. Uyesaba ukuyokhuluma. Ayesaba kodwa iEnglish uyikhuluma emjolweni. Uyahlule kuyi-apply leyo English yabo Shakespeare mawufika lapha ku-interview piece, my name is lapha. Siphatha ama-fears, sesaba izinto ezingenamsebenzi. Makuthiwa ukuphendula abazali siyakhona. Makuthiwa sesikhulumele into ephilayo-ke, i-youth development siyahlule kuyikhulumela. Community development siyahlule kuyikhulumela. Kodwa makuthiwa usibani ujola nosibani, umfazi kamseleko lona akamphathi kahle umseleko, vele nami ngiyambona uMakhumalo ukuthi ungenaphi ku-relationship yamseleko ugowa kweyakho. Kweyakho i-relationship akuziba wena namanje kune-message abhalwe seen 24 hours ago. Abakuphendula ubhala i-message phezu kwe-message bakuziba. Ungenana nama-relationships abanye abantu. Naka okwakho, yenza into zakho kulo mhlaba. Into emele sibe nesibindi sokuyimela siyahluleka kwenza njani. Bathiwa silwa against ama-drugs elokishini, nithuleni setu. Silwa against ama-drugs, nithuleni setu. Kodwa masekuthiwa nje sekulwela into engenamsebenzi. Shisa umthakathi, akusishona ukuthi uyalwa noma kaloni. Akashe, na uyathakatha nje. Na uyathakatha ngenhliziyo ukuthi singakubambi. Na uyathakatha. Phela ukugezela indoda uthi ayithande ngenkani lela kuhlangana khona imigwaqo ukuthakatha lokho. Ngomuntu nomuntu so akasathandi wena, so uthanda lento menze yona. Mangidibana nami uzongithanda, mangidibana ufaka aboshandisi. Wena ulala nomuntu ufaka ishandisi. Imithi uthi ngifuna ukuyibamba indoda ingahambi, ihlale nami ingahambi. Ufaka abobheka mina wena, ungumthakathi na umntana nomuntu akakuthandi. Uthanda lesipoki owazifaka. Ngoba umthakathi akashisa. Into ezingenamsebenzi siyazigijimela. Into esingasizi next siyazigijimela. Into ephilayo never. Asikase nama robot afakwa la. Swa ulisukela lenze nje robot kubuye likhipha. Like ngathi adliwe izinja. Bewangekho sewakhona kodwa kunabantu abohwana.
liphezulu irobot angeke liphazamise i-traffic light kodwa kunomuntu oyakulo nje uyo ay into eziphilayo manje siyazibulala kodwa ngathi siyabheda shaya izandla ngicabanga le park basengayivuleli lokho ngoba mhla yovula le igulumba namatreke lawa lokhishwa amavili iy'tulo uyothola ivili lesigulumba sekunjanjani etan fire man sinama-fears iyabona iyangihlupha le nto yale generation le siyaze sisaba izinto ey'philayo but unaso isibindi sokujona nomuntu online ungamazi awumazi awukazi wambona umshele noma akushele athi uyakuthanda ungenzeka unomguzanguza la ngemuva shame mbokode enkulu la ubona ubuso bakhe kuphela umuntu muhle nangidibana futhi ngengidibana e-restaurant niyodibana endlini uyothi uyakhumula nomuntu kuvele lento la ngeke usajika uyajika kanjani sebusuku bangathola ukuthi udla abantu uyenza njani sinesibindi ey'ntweni ezingenamsebenzi bakuthiwa feyisa into hamba ufuna umsebenzi non-stop feyisa abantu ufune i-support feyisa abantu ufune i-investment feyisa abantu udingelaka bathi cash injection in your own company sesiyesaba omunye i-investor kubhala ama-paragraph angaka atshela umuntu ukuthi umthanda kanganani. I would like to dedicate this dedication that was dedicated by the dedicators in the time of love. Ngothanda kusuka la uzofika in the moon akanayo ne-passport. Uyophuma njani uyekumazi uhluleka kuya khona la Mozambique. These are things you see if we yabona le energy leyo si-apply kwakha business plan ngasekudeni empilweni. The time you spend ebusuku uze koshaya 3 o'clock ukhuluma nomuntu ongeka kulobole ongeka kushada. Ngayisikhathi ospenda ufunda incwadi to better your life. Manje ngidiscover late senabo 40. Yowenzani sewusona 40. Mawusukuma ukanimemeze sewenzani la. Now impilo siyisukumela nini ngenza kwethu. Manje about 50. I'm not saying it's late, but it's late. You're wasting your time now. When time is cut sacrament. When it comes to men, one of the things in standards la uNkulunkulu asisize kulezi. Uyabona uNkulunkulu ufuna asisize kule nto ukuthi wonke umuntu omuhle nonezinga afuna silale naye. Yabasa asizakala lapho siyekudela empilweni. Wonke umuntu ombonayo nje osifazana wena uyamahalela. Kodwa makuthiwa manje la kunethende la awulungise nabo awulungise lo hey mina sengikhathele manje kodwa makuthiwa ufuna intombazana ungayishela 3 years uyilandelela ngemuva mnikeze chance hey mami mnikeze chance into engangikwenzela yona mina hayi inkulu kakhulu mnikeze chance yani uhlupheka ichance yani uhlupheka awuna roloni ukhupha ngamanzi ashisayo awunezi choice mina ngifuna sisukumele into eziphilayo. I'm telling you should be driving by now. Uzumdala ukuthi uhamba ngenyawo inyawo zokusama baba inyawo zokusima inyawo zokuhamba akusizo ukuthi usuke la uye with funa uma driver by now inyawo zokuthi ukhona ukusukuma uhambe kahle but funa udrive uma uhamba waphela uhambe nakho sismart funa ngabe drive. You should be driving your own car. Ungathi njani ukureverse amathuneni yakwazi ukureverse lapho amakhawusi lapha senziwa sokuthatha umngwabo sewungena emotweni yakho uyareversa kumnandi ukureversa ngoba uthi mshayeke reverse yakho wena uhamba wena ufika lapha ngenkelele yethu you should be driving by now. But you're focused on the wrong things in life. Baba, let me focus on the right. Because others are pushing. On the first day, even our president said it the other day, and he said, he knocked on different doors as far as 100 doors is concerned. You have to go on, keep on knocking. Keep on knocking. But did you give up on umjolo? No. But when it comes to on the right things, what do we do?
We don't go for them. We must go for them. We must go for them. Fears, panic. Okunye panic. And baba panic attack. Umntu phela mina ubona ngathi ngisira nje phela ngase ngafeita mina. Ngase nje ngafeita solo kwaba yini? Fuck. Yini? Ufeintela ukuthi kube njani? Ufeintela ukuthi kube njani? Bangafeita uvuka eMozambique uyothini? Be very serious with life. Kunabantu babona into bathusa bese into bathusa uwelani? Vuka man, at least network une epilepsy, you understand you have a condition. Omunye vela faint nje. Panic attacks. Omunye, there is a business idea ebekanayo. Manje he is now establishing the business idea. So overwhelm umsebenzi manje. So you faint. So you panic. Hamna ngiyayeka. Hamusela ngiyabacela bangifisi, mina ngiyayeka. Kuyayeka uthwala ubani kulomhlaba lo? Ungayeka ithuba solitholile. Ungayeka ithuba abanye benu lihlushwa lo moya utshontshe. Ngisho noma political parties no safuna ukunisiza bakubekela so that nokuvula umsebenzi bakufaka so utshontshe ikipa ezamahala. Ziphuma for free wena so intshontshe uthathe bo extra large wena ugqoka small. Utshontshelani phela? Amanye companies la with bank they are shutting down because indlela okutshontshwa ngayo iphezulu ngenye indlela. Umuntu athathe ifridge yasemayini kodwa kusasa athi ukudla kodwa sikubeke kule fridge oyitshontshe nguwe phela. Angithi uphuma ne-fridge wena. Sesowubuza ukuthi ukudla sikubeke ifridge nomshini wokuwasha utshontshe ubani? Nabambisana nama-security senisophinda ugalela emayini ukuthi abasinaki lana siyastrike manje sifuna ifriji sifuna itshontshe uwe. Mina phela ngiyakuzonda ukuprofetha ngoba abanye abantu abatshontshayo lana ngaze ngibakhiphe mina ezindlini ngithi nangotshontsha ifriji na ningastrike iyani kulo ngithatha ifriji ngiyibuyisele emayini ningastrike because namapipe atshontsha yithi asinamanzi nje amapipe atshontsha mina nkosi yami ngiyalikhuluma iqiniso. Namapipe atshontsha yithi kufaka amapipe boya boyiraka kufaka amapipe nani ifaka ngayizolo ngakusasa liseko bawufika njani phela kakho ngoba phela uthumela abafana bawutshontsha ngalibanisaphi balise scrapyard uyothola malini ngensimbi yepipe escrapyard 450 utshontsha ipipe that was going to benefit that section and that space lelo ngabe linemanzi manje kwatshontsha amapipe. And now you're lost the church of one. What mafia am sis or for some bed to a low shirt per waiting. No, John, I don't know how we can fix this because Meg Uzekaya, Uzeskolen, Samsavensi, John Jela, no church for on your Sunday Satandas, Sat no Pumela Pamia, Nai, and each on Janga Nai, Uzoshana. Oh, John Jela, Shalwana. Uchonjela, I don't know how people are man. Uchonjela, omunya chonjela le mali le ayitshontsha bezosiza yena. Hayi, tsaka kunye digital outrage. Abayibe nomoya omubi ukuphendula abantu ma comment section. Nizofa. Niso ngoba lapha nidansa lento yena umdanso nyana mdanso faith uziposta wena namazep wakho lapha uyabonakala uthekele location yakho ukuthi wasephola futhi ephola kuphi ngemva songena ama comment section abantu ube wenza ama video nama location bazonibulala ni nizofa singcwabe thina sina amavesi omncwaba mina tetwa amasuda amnyama noma ngihamba tetwa abantu ngokulandelana kwethu Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Shumana iphela umngcwabo umuntu oganayo. Digital outrage. Umuntu angena online ayothukana nabantu angaba. Awumazi lo muntu okhuluma naye lapha. Wakwambona uyaqala ukumbona. So busy uyamgwara, so busy. Akusibantu okhule nabo ukuthi bazoyidlulisa abanye abayidlulisi. They will kill you. Cyberbullying is a crime. Umuntu uzokuport ube criminal record ungasaphinda uqashweke ngoba une certificate ya matric nayo futhi under the bridge. Une certificate ya matric nakho awufailile manje so le criminal record yoqashwa ubani. Some of the things you have to avoid now. Abanye banothanda ukushaya emjolweni. So une criminal record uthi ushaya umuntu. Akuvela ukuthi washaya intombi yakho ebe yukudelela. Lapha kuvela ukuthi uyashayana. Ubani umuntu oqashwa unekhala neassault. Phuma nje umuntu onekhanda elikhulu phuma kuye. Umuntu ngasimbona ukuthi ingqondo yayiqinisa akafuna ukuyiyeka lento omtshela ngayo phuma kuye mina ngizogwaza ungagwaza umuntu wena
Once you stab a person, there is a criminal record that will stay with you for the rest of your life. You're to never start in tongues of mathematics. Your life would have been better, but the principality has influenced you to have what you call pride and anger. What you pass upon society, omunye mdala na omunye mncane kuwe. Hlukana nalo muntu, niyabona ukuthi siyehlulana la usesobambana. Suka la. Ngoba phela nankale relationship ayi wrestling nama. Nishayana nani? Outrage, digital outrage. Enye into ufuna uyeke lo ufuna ifoni yomuntu neyakho. Waphela amen. Ufuna ukubamba ifoni yomuntu, ufuna ukuyivula, ufuna ukuyibona ukuthi unani efonini yakhe, uneyakho, tshema yakho. Thenga ifoni oyithandayo ungazothanda into zabantu ngoba kunento ozoyithanda kule ozoyithola kule ya phone. Bese susumsindo, wena sowufuna ukushisa amakari uyaboshwa. Sowufuna ukubulala amawindi uyaboshwa. Sowufuna ukudaba impahla zakho uyaboshwa. Masuboshwe nomngeza kuprofeti akuthandazela akuthela ngama 45 liter uyoba igwinya ngewusizakala. Niyohamba nisule siyothandaza kusasa kodwa okunye ufuna sikususe namhlanje. Ukushiye ngapha namhlanje. Digital outrage, digital carelessness nje uyibalekele nje carelessness. Ningembona umuntu uzolokulwa nami. Ngiyomyeka nje ngimbuka. Hayi ukuthi ngiyase ngimshaye. Kodwa ngeke ngimshaye ukukhanya. Ufuna ngimthola nje kusebusuku angazowazi ukuthi ushaya ubani. Angisho ngishaya abantu, ivale bazongithandisa.